Ngoba nawe mfowethu kade ukhona wangasho lutho, namhlanje uza nazo sezipholile. Uthi bebethi ngami, wathula wathini manje? Uthi angithini? Ngoba uthe omunye kungcono, ngoba okungakwazi akubulali muntu. Ukuba ungiyekile ngingazi, ngoba ngelinye ilanga uyofunda ukuthi kwesinye isikhathi ukungazi kuwukuhlakanipha. Manje ke musani ukuhlekisa ngobuze bami. Kulungile, bafunzeni ubuze bami. Uthi ngcono ke mina ngiyazi ukuthi ngiphuma ekhaya elinjani, kodwa kwalona ngizikhethelanga. Manje ke ngiyazi ukuthi mina ngidayisa ngethempeli likaJehova, kodwa ngingcono mina, nina nidayisa ngomzimba egameni lothando. Ngakho ke nihluke ngani kimi? Ngiphenduleni. Sengimane ngiyayibuzisa nje, lona ngumbuzo mbumbulu, ngoba abaningi abazimphulu kulomhlaba. Ngithe kulungile, bafunzeni ubuze bami. Ilamaqoqo enu ahlangana kangcono makukhona igama lami phakathi. Ninqakisana ngobuze bami. Wathi omunye, ngangeke ngimyeke engishaya mina. Ngangithi ngigana indoda kanti ngigana umdlali wesibhakela. Ngangeke ngihlale ke noma sengibona ngeselilodwa singasaboni ngasolinye. Ingakho ke nami ngithi kuwe, loyo othandiweyo wakho maye kubeka isandla, mshiye, ngoba uma ungezukumshiya, okulandelayo emva kwalokho ukudumba komhlabathi, umfundisi nokhololo ebika ibanga lakho sulihambile kwamhlaba. Kubuhlungu ke ukubona odadewethu behleli beshiswa ibhodwe, bebila kanye nalo, kodwa ilokhu ikhalile inkemana, abakwazi ukuphuma, ibavalele ngamaketango, abakwazi ukugqashuka. Ngithi kini kulungile, bafunzeni ubuze bami. Ngithi mina abantu basemhlabeni bayohlala bekhuluma, ngoba omunye uthe kulungile ke, kade bengihleka izolo, bathi angifundile, ngafunda ngagogodwa, bathi uhleli nathi emakhaya nejazi. Ngabuya ngavula itafula, bathi hawu, uvula itafula uthi uzogcinaphi lo? Niyabona ukuthi abantu bayohlala bekhuluma noma ungazamani. Ngakho-ke ngithi ngalokho okuncane onakho, phumelela, usiyo womuntu wena. Lokhu uzamile nje, buyela uphinde uzame futhi, ngoba kulahlambeleko ngakufelwa nakusasa sengakhanya. Ngithe lungile, baphakeleni ubuze bami. Bakithi, ngizwa umoya walenkondlo uphakama, ngoba bese kuvuma isijobelelo, kanti nepensele kade ngibhala ngalo lapha ngelomsizi, libe selibika usizi. Ngabe sengehlela ngezansi imo wakho, nali ikheli ngezansi lithi imbongi yosizi.